Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona ishaneli ehamba phambili iRadio Inkeza. Lami igama ngumfeza ngintuthu ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ingane wethu, ngizophinde ngicela wenze kufanele ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, ebese uyangilandela kuFacebook naku-TikTok @Radio Inkezo ZA. Ngane zakwethu, abantu abaningi bayafisa ukwazi ukuthi ngempela sinjani isimo endaweni yaseSoweto eMaponya Mall nje. Kukhumbule ukuthi-ke kunomdontsiswano khona phakathi kwabashayeli bamatekisi kanjalo futhi-ke nabama-Uber. Kuzokhumbuleka ngosuku olandulela izolo kwashisa ama-Uber awu-2 eyodwa kade nomshayeli ngaphakathi-ke, bese ukuthi usukwini la izolo kwashiswa kwangqonqa ikhumbi laphana kade nomshayeli okhisho-ke laphana ngesankahlu-ke laphana ngane yakwethu-ke. Namhlanje abantu abaningi bafisa ukubona ukuthi ngempela isimo sinjani kule ndawo, kodwa-ke ngaza kwethu angizukwazi kakhulu ngizokudedelela ividiyo uzibonele ukuthi-ke sinjani isimo, ikuphi okwenzakalayo kule ndawo njengoba isimo sishube kabuhlungu kangaka kule ndawo. Athumosela wena Papa Allah wahle. Guys,